sebalala mugibisa ngamagama ngiyokubesa nami ngomuntu siyafana nje umhlupha umhlukumezi ngenxa sebalala mugibisa ngamagama ngiyokubesa. Sikubingelele mbukelo siyaviva TV 11111 the only channel engungaphambili siyaviva TV 1 bhala kanjalo bhala makhelwane wakho uthi akakubuke njengoba nathi sibuka lapha khumbula ukuthi siya subscribe usuku nosuku uma sibukela ke ama video nina siyaviva TV 1 lapha ngu MC Probus mfana sendodo NTW no Divorce Women ngihleli noMagebhula la owaziwa kakhulu ke ebandleni lamaNazaretha ngokushaya ingoma ethinta kakhulu inkosi uNyazi. Ngingagcini lapho uphinde futhi ke ebomculi ojulile nogxilile kumculo kaMaskandi kuyikona ukuthi akuphunyelelwa kanye njengamadlaba imbongolo mhlambe kodwa kusukela namhlanje naye uzoba isisicongweni ebekuyibalazwe ibatshazwe yibo bonke abantu through noma ngenxa yakho mbukeli wesiyaviva TV 1. Share le video ke siyibukisa abantu ngokuhlukana kwayo sikade sibatshela ukuthi lenkosi balanga iyadinga ukufukulwa. Ingakho ke sisiyaviva TV 1 usuku nosuku sondela eduze kwenisokhuleka ukuthi kulaba esibazamayo nawe phonse sivivaneni. Hlasimba uMagebhula akanazi icathulo, Hlasimba akanayo ingubo yokulala, Hlasimba akanayo imoto, Hlasimba akanayo umuzi, Hlasimba kanalutho lingenza ukuthi ngelinye ilanga uthi uma uhlangana naye bese umhlonipha kodwa nje iphimbo netalent into ekhona. Ngaleli talent lakhe engakwazi ukondla umndeni wakhe ezondle yena ngokuthi wena uthe wamsupporta waphonsa nawe esivivaneni. Magebhula asikubingelele sikwamukele kusiyaviva TV 1. Ngiyaphila baba ninjani emsakazweni? Siyaphila kahle kakhulu nkozibalanga ndiyasijabulisa ukukhuluma nawe. Masikhuluma ngoMagebhula sikhuluma ngobani? Ukhuluma ngesiqando impela iphiyane. Awusuka madoda. Phela uMagebhula umgqobo njengentekana. Uza kwazana zakazole ezimkhotho bhiqizi zimqobile. Kadwela bengezwa. Cha. Phela mina kahle ebuncaneni bami ngikhule ngiyigoso ngihudula abantu abadala. Khuphuka Magebhula manje. Shuthi manje ukudeni kwabantu abadala kwaba khona abantu abanomona. Kuba singazi ngiyakhubazeka ke ngiyakhubazeka ngayo. Kodwa bangidedanga ngoba iphimbo leli lisenalo. Manyange Magebhula uyithinta kahle uma uyithinta kanjalo. Uthi emva kokukhubazeka akukunenganga lokho kodwa wathi uyoqhubekela phambili. Uzoqhubekela phambili. Usaqhubekela phambili ke ukuba uthola ithuba lokuyikhulumela nabaculi abasezingeni uyikhulumele nababukeli nabalandeli. Yini ongayisho kubona uthi le ngicela ukusizwa ngayo. Ibe yinye noma zibe mbili noma ntathu. 1 oqala ucela ukusizwa ngayo. Into engisiza ngayo isupport. Cela support. 2 ningangixeki. Okay. 3 nazo dilakho khona Magebhula kumnandi ngazonke isikhathi. Okay. Yini kongafisa ukuthi bephonse sivivaneni ngayo ukuze italent lakho libe kuyibalazwe? Ngikuzwile mina off air ukhuluma ukuthi uyafisa ukuthi nawe recordwe. Into eyinkinga 1 uthe imali awunayo. Wathi 2 awazi shona ukuthi fanele uphume ngakuphi kuze uyo record ukuzwa abantu bethi basegula abanye ba record eThekwini. Ufuna bekwenzeleni ababukeli ngoba ukhona isigwili ukhona ongasona isigwili ophilayo nje impilo kodwa uthi yena unawo 10 rand unawo 20 rand engakwazi ukuphonsa siviva. Yini le othi wena ucela ukwenzelwa yona ukuze impilo yakho iqhubekele phambili khona unalokho ukukhubazeka onakho? Cha mina nje kusiyaviva TV 1 mina ngiyathemba ukuthi njoba sengifile la ukuthi impela yonke into yami mhlambe izokwenzakala ukuthi ngizingaze ngiyele egoli ngathi akinalutho akunayicathulo ayike into ngathi nginayo mina ephathekayo shuthi ngathi nje kuMagebhula nje kanjena nje ngimina nje kodwa nje ndwangu nje sengelela ngibona ngathi sengelela emsakazweni inkungu ngathi ukuthi nwe uyathemba ukuthi ababukeli bazophakamela phezulu bekulekelela? Ngiyathemba ngoba bangibonile ukuthi umuntu longenayo amahloni. Kanti enye into engiyengizwe ngawe kakhulu ulo muntu othembele kakhulu enkosini uyakholwa kakhulu. Sika sikubona ushaya ingoma zamaNazaretha awusithinte ngeyodwa sizwe mntakababa. Hayi cha ngizokuthintela nje ngoba cha anginayo amahloni ngikuthintela. Kodwa nje hayi kodwa ngazi noma lento engiyenzayo bangibona yena hayi kuleka bakubona hayi bangibona ke inkosi izowakusisa ayikho ukuzukhala nanokuthi imishini izothatha izwi lakho izwi lami
angazi khona abantu abangibonayo manje akazi bangibona kanjani labantu kodwa ngempela izwi lakho ngibona kodwa angazi noba bazongisupporta bazongisupporta kodwa bangihlabelela nangumuntu ebopushembe yaho nangumuntu epoke phila ngoba nangumuntu edlala abantu yaho ngoba yena ushembo kudlala ingqungqulu emaphika abanzi hayibethi yabhakela inkunzi ehambile yashona kwela seCape Town kodwa abanye oshembe abakwazi ngisho ukuthi iCape Town ibhenga mapi uNkulunkulu onomehluko Nkosi yamakhosi nyazi lezulu ngiyakuthanda Nkosi yamakhosi ungikhona njalo hawu suka amandoda inkosi ayiqedwa ngiyazi ukuthi awugabile ngayo kuphela le ngoma awuphindi bazusenye ingoma nje uthi lema usuyishayile zike ichaza zonke ihlwele le engivishaya manje na yekhuluma ngokuthi ushembe mdlana amalanga bambeka amabala ungathi wena ubani wena ongathinta utala ngoba phela ushembe motorbikes zakuyena umuntu ingilosi mawuthi manje wena uthi wapushembe wena ubopha umndeni wakho olele phansi otshela umhlaba awuthi ngikuhlephulele nje hlephula makhephu nina eningibonayo mina kodwa mina anginiboni ngiyanibona njalo kodwa ngizonihlephula ngathi bakwenza isilimo kodwa ningangenzi kodwa isilimo kodwa nikeza banike akuzokunikeza impela baningi phela ngibona ngathi futhi usuthu ukuthele manje nangumuntu ebopushembe jiyaho nangumuntu epoke phila khona le enyo ishaya ushayilenya ngeke olene unyazi oliyofakaza ngami unyazi oliyofakaza ngami kodunyazi oliyofakaza ngami uma ngifika eKenana uma ngifike eJudiya oliyofakaza ngami unyazi oliyofakaza ngami kodunyazi oliyofakaza ngami uma ngifika eJudiya hayi bambe ngcobe bambe kunento ethila kumina uma ushaya umculo omnandi kanje maNazaretha nithule nithini kuphinde kube nento ethi inkosi yamakhosi unyazi lezulu masithe inkosi kubusisa njengomuntu osekwahlangabezana nezibusiso zimbondelana konke kunesikhathi sakho mhlawumbe namhlanje obulaka usiyaviva TV1 isifezekiso samazwi somlomo ongathethi imanga inkosi yamakhosi unyazi lezulu mhlawumbe kuyaqala njengamanje ngalo sekhaya othi nayo uyadinga ukuthi ngelinye ilanga ephenduka uNkulunkulu ngokuthi kuthiwe nje awukodwa uNkulunkulu wasiwangisiza kusho magebhula kube kuwena uphonza isandla can you imagine ke mbukeli mawuphonza isandla bese uthi umagebhula awukodwa uNkulunkulu wasiwangisiza shoot nawe usuyingxenye yebhuku elithile elikwazi ukuphenqwa bese kukhulunywa ngoMkulunkulu obenze kumuntu ugcine nawe usuphethe uNkulunkulu kwazisa sonke somfanekiso wakhe magebhula masiqhubeka ngokuthi uthi abantu ucela bekuxhase ngokuthi bekunikelele ngamasenti kuze uhambe iyo record ngihamba record ukhethile yini uthi lo ufuna ukukunikeza 100 rand uyawunqaba ufuna 200 noma ngishathi uyihlanu kodwa mama kuphasa kusewunika kuzoba imali ezokwazi ukukhipha album ngeke ngithi umuntu akhipha imali engaka cha kuphela isicelo lesi nginami ngiyanxusa nje kubantu mhlambe makhepula mawungasosicacisele kahle ukuthi wena njengomuntu osuka endaweni yasemalangeni endwedwe wasuba nenhlanhla ukuthi uphinde futhi ukwazi ukuhasha unyazi ucule laze lafika esigabeni sokuthi lekuncome kukhona umjijelwa kukhona igcokamelisha kukhona uAli Mgube nabanye abaculi kodwa nawe wayithola umphakathi kwabaculi abaningi ungathi mhlambe akushiyini isici kubantu abangabonanga inkazimulo yenkosi inanela nakubo ngenkathi incoma wena bese bethi bona hewu yazi madoda kube nginamandla
ngabe ngithi nakho okukhulu kodwa kukhona okuncane mhlasimbe uma ungaqhuquzela nje umuntu oyiNazareth ukuthi kubantu abahlangana nawe kwesinye isikhathi uhamba ngesicathulo esibhobokile bese bethi awu wena lo wanconyo unyazi uyabona ukuthi kuzwakala sanhlamba kumaNazareth ngoba uma umuntu eke wanconyo unyazi amaNazareth it's like fanele sukume eqala ekhombise ubukhosi bonyazi ubukhulu babo ngoba buyababazwa lebabukhosi so ukubabaza lebukhosi uyabanxusa uthabenzeni kuze into yakhe iphumelele iphambili ngelinye la ufike nje ufaka ishethe elibhalwe igama yep ungabaqhuquzela uthi nje ukukhulumeke manje namaNazareth okholwa nawo ke manje hayi amaNazareth amahle ayingcwele angaphansi kohlangothi lakithi ebuhleni bamaNazareth cha imini phela lo Magebhula phela leni maziyo uMagebhula yathi into kimi 2016 December 26 kaqonda ngo phezulu mangifika la phezulu mawuthi phezulu shop stage la phezulu la kusohlangana khona abaculi mangifika lapha na ngithi ngizobhalisa hawu mangibhalisa kuthiwa cha bangichitha bangichitha ngize ngibasaleka hayi mase ngibasaleka kanjani ndlala ngibasaleka manje ngemazi ukuthi manje angisangani ikhanda ngoba ngifuna ukuyenza nje angenzeli umuntu konje ukhubaze ngani wena ngco ngifuna ukwenzela konje ukhubaze ngani umlenze kodwa hayi la kwi vocal hayi baba okay hayi asiphindele lapha na ke manje uthi uzwe ngathi kuthi sangani kuthi hayi uthi umshumayelo ugcwenza awungitshele Magebhula uzocula CD iphi ngithi message ayikho wathi maphi ngathi kunyazi wathi siginqi simaphi ngathi siginqi sekunyazi ekugcineni ngazakaze sengizeda ngimtshela ngathi la mina ngenzeli wena ngenzela ushembe ngenzela unyazi angenzeli umuntu abanye bathi asambe siyochama abangakithi angithi bazongisupport kodwa manje usho ukuthi bashiya stage bahamba bathi bochama kodwa uNkulunkulu ke wakuthethela umfundisi kodwa iyadla Gebhula uma sikando fikile kanti izoqhamuka lezi gebhuwana lezi zase iqhamuka igebhuyana zashaya zathunyazwe lophakaza ngama ngibeke nani phatha uthe baba mesebusisa phela uyena uNkulunkulu bese oyijaji wesiyabonga kulezi insizwa lezi efikile wathi kodwa washaya kabiyo anqonqonqo umbhobho wathi inhla wathi uMagebhula ulengisela inkosi wathi Magebhula ngiyakuthanda ngoba nesibindi wathi magwala angene ezulwini wathi wenipele ngewa nawe ngale kwezayo izuso ngene ugijima kana bheke isikhathi 20:05 hayi ngisengijaka manje ukuthi ngiyazulwini ke manje ngathi ngiyagijima amandla phela ngoba sibuso sizeke mina ngedwa akushonga ukuthi kunina nonke inkosi muzikuthiwe inkosi kubethi Magebhula ayibonga inkosi msana amen okay ngizwa la uthinta into ethi umfundisi angithi umfundisi ubabugcwenza waqala waquestion ngoba phela uyabona indoda eqotho mayinikeza umsebenzi vele kumsebenzi wayo uquestion uyabona mase itholile into eyishoyo ubukhulu bayo bese iyakuthatha imisebenzi sekuthenini lithola ithuba kanti ngikuzwe futhi mase off air ubabaza ubuhlo wakwenzelwa uyena umfundisi uGcwenza uthi usekwakuhlaba nge1000 nje ethi sondela kuyonakala awu baba wangihlaba nge1000 phela umfundisi kukhona umuntu owenza mina oculisa kwami wathi ubaba keni Magebhula uMagebhula awu uma uthi kusho ubaba usho inkosi ubaba inkosi yamakhosi phela uNkulunkulu nomehluko indlondlo umsa inkunzi emeza umhlaba wonke bonke abantu bakhothana wasefaka le 1000 wafaka 1000 kanti bese khona imali encane ngagibela nje ngiyamali kanti ngiqombile kanti mina ngifika lapha elinda kodwa Magebhula ngase ngithatha ngathi amen
kwathiwa yema mfowethu wathi baba nanga umakeve sefikile kathi kase ngichitha awusuka madoda mana Makhephula ukube kuya ngawe ngabe usuyo record okoqala lokho ukube kuya ngawe ngabe nawe ukukhetha isicathulo sithanda kwa drop ukube kuya ngawe ngabe indlu olala kuyona inamawindi inesicapha ukhulekile ukube kuya ngawe ngabe awuyiceli umuntu imali yokuyolanda amaphilisi esibhedlela ngabe nawe usebenzisa italent lakho lomculo kuze ukwazi ukuthola lamaphilisi kalula so uyayineke ezweni lilonke ukuthi awubaphuqi kepha uyacela ukuthi loyo naloyo ngaphonse sivivaneni okay asisho inombolo ke baba mase sivalelisa asibaphini yebo inombolo zakho inamba yami yocingo le kaMakhephula baba ngoba cha ethi 0 079 010 hey subuyile Makhephula kothaba sengibuyile bengixoxa iketele wena kunjana wena umsakazi wami phela siseke nesikhathi ngifikile lana iketelo ngaze ngibiya ngaze mana ke manje ubani wathi mak interview umuntu ngoba phela sichaza udaba lakho la khona esikhaleni uma uzuvuca isikhathi sishayile sekusebusuku phela futhi njoba sishayile sokuthi ababukeli bekubona bese beyakulekelela na mbuke naye phela na uyazi ukuthi umchamo inkingi uyashisa phela kulungile Makhephula sisonge i-interview yethu ngokuthi usiphi inombolo zakho la utholakala khona yebo nje ngizonika nje nina babukeli bese yabiba TV1 inombolo yami yocingo ithi 081 214 9756 Makhephula Ngcobo iyadla Yakhephula mabe kubheka lapha ku Facebook bathini Makhephula Ngcobo nje lapha ku Facebook yebo okay ucela abantu be like be follow akathi nje bakanaki nje bathi bamphuthuze bamphuthuze nje ngosuku ngimphuthuze nje kakhulu bamphuthuze nje mina nje mangifika malangeni wonke umuntu ukuthi wangiyazi ukuthi cisha nawe no wena ushutha no sibubuza angisashuthi manje ngihambe shutha abana bonke abantu bangabe bengesilima lodi shutha nawe awuhlabelele ngoshabela akithi manje lento imina ngijabelela phela manje uyangivuturayiza umuntu uyangiphosta futhi sengishoka abantu futhi manje futhi kanti bengathanga ukuthi ngiyahlabelela kanti uyena usangivuturayiza uthi yabona shuthi manje abantu abaningi bese bona lento kuba ukuthi bayakubonelela noma kanti lana nje njwa nje la ngila uzoyinxusela kwibala kusiyaviva TV ngiyazi ukuthi lana ke noma ungathi angigide hayi ngizokugidela noma ungathi angenzeni ngizokwenza ngoba ngiyazi kusasa impumelelo izoba khona bukeliwe siyaviva TV1 Makhephula ke nemcheck na ku Facebook page yena noma ku Facebook personal Facebook yakhe nithi nje Makhephula Ngcobo indoda ke le yasemalangeni engicela ni support ninikeze uxhaso ngayo yonke indlela kodwa nje masingakwazi ukulekelelana ekuthenini siguqule kancane mhlawumbe masingaqala nje ngeattire yakhe so ku attire mhlawumbe sibheke endlini ukuthi njani bese simnikeza ke lawo masente hambe yo record noma sikhohlo yena simane simhlanganisela imali yokurecorda kuze ngelinye ilanga naye ethudla ngenxa yetalent lakhe uNkulunkulu anibusisa nihle nganinakekele inkosi inibusisa salute
ukubulani bangenjena ukubulani bangenjena ekamuntu ukubulani namazondo sanibonani Nibingelelayo uzilungisela wakamdladla owaziwa ngelika Magic wamaskandi aphinde futhi abizwe ngomunxasi bafowethu ngilapha phambi kwenu ke ngizonithulela album yami entsha ceke yokuqala nqa la kwaMaskandi esihloko sithi kunodlame bafowethu engantshena kona ukuthi kule album kukhona imiyalezo yahlukahlukene kwezothando emhlabeni jikelele ikhuluma ngezinto eziningi ezahlukene mawufika kuyona uzofika uthole futhi noshuno wahlukile ocishe ungafani nabanye noma mhlawumbe uyela ngakhona kulo ucabangayo kodwa uzothanda ukwehluka kancane ngenxa yokuthi uphethe umuntu owumpetha kwezomculo mawufuna ukuxhumana naye ku Magic uzoshayela kule nombolo u079 0877 268 mawufuna uWhatsApp ufuna ukungiWhatsApp uzoshayela ku079 30 18 229 uzongithola ke lapho ku WhatsApp mawufuna ungithola kwezokuxhumana uzosearch uMagic Munxasi Mdladla Magic Munxasi Mdladla na Instagram ke okufanayo bafowethu ningaphuthelwa ile ngoma emnandi kakhulu enayo yonke inhlobo ongayicabanga ekashuni